Umongameli Cyril Ramaphosa ubambe intlanganiso namagqala kwizakhiwo zomdibaniso ngoku sithethayo. Umhleli we-SABC umzwandile Mbeje uzindlebe namehlo ethu apho. Mzwayi, masikwamkele khasixelele ngale ntlanganiso. Sibonga kakhulu Lisa, sibingelele nakubalaleli nebala njengoba ngikhuluma nawe nje uzobona ukuthi emva kwami sekukhona la umongameli nabamahambele isikhungo lesizwa ngokuthi isikhungo sabadala, the elders. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi ilabo ababe ngomongameli kumbe ongqongqoshe asebathatha umhlala phansi, kodwa umsebenzi wabo ke kuweluleka ngamayelana nezindaba ezenzeka emhlabeni jikelele. Namhlanje ke bakhona beholwa usihlalo wabo uMary Robinson ozofakana imlomo nomongameli Ramaphosa ukuthi mhlambe mayelana nodaba lokuthi njengoba kunesifo sobhubhane yini okungafanele ukuthi yenzeke, futhi ke nodaba lokuthi ngempela lesi simo esenzeka emhlabeni esifana nesase Ukraine zeluleko zini bona abakwazi ukuzinikezela. Uzokhumbula phela bona bayakwazi ukuthi bekwazi ukusho lezi zinto ngoba sebeke bahola, ukusho ukuthi ulwazi lwabo lunzulu, izinto abazishoyo ngempela ziyasiza kakhulu. Akubona abantu laba nabo abasafuna ukufeza ukuthize empilweni sebedlule lapha, okwabo ukuletha ubuhlakani obuqoqeke esikhathini sokuthi besebenze, bese ke bekhuluma ke nezinhlangano ezihlukene. Balapha ke eNingizimu Afrika beholwa usihlalo wabo Mary Robinson okumongameli wase-Ireland ukuzoba nomhlangano wabo owenzeka ke minyaka yonke. Emva kokuthi ke mase beqedile umhlangano benomongameli Ramaphosa la emva kwethu njengoba behlangene bazoba ke sebephuma bezositshela ukuthi yini le abavumelene ngayo. Kodwa ke okuphambili saziyo ukuthi bazokhuluma ngakho udaba lwezempilo, futhi ke kuphathelana nodaba lolubhubhane ke iCovid-19. Sibambe ngazo zibini kumzwandile Mbeje, simbamba ngqo kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli.